Bawethu osezulwini yiso umfelo wethu Jesu Kristu nasekuseni inkosi siyabonga bonga loluthando asithanda ngalo wathumela indodana yakhe izelo yodwa wayidela esayona nkosi ngenxa obusithanda ukuba izosisindisa siyawubonga lo Musa owasenzela wona sibonga loluthando osithande ngalo olubanzi olujulileyo olungelinganiswe nalutho ulungile Nkosi umuhle uyahalalela siyabonga uyacknowledge ukuthi bakhona uNkulunkulu abangakhulumi kodwa thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu ofohlayo njengamanzi uNkulunkulu olungileyo nothembekileyo ekseni uNkulunkulu wami ongcwele mehlethu siwabhekisa kuwe sizo lethu livela kuwe siyayinikela ke Nkosi lenkonzo ezandleni zakho Thixo wami ongcwele hamba phakathi kwethu sebenze ngabantwana bakho usibuyise usigeze usihlambulule nangezwi lakho Nkosi siqondise njengendluzela yomela amanzi omfula kanjalo umphefumulo wethu omele wena sikomele siyakudinga uNkulunkulu wami onamandla onke silethe izibongo kuwe ngakho konke okuhle osenzele khona uNkulunkulu wami onamandla onke yamukela indumiso yamukela izibongo nobukhosi benkazimulo obuvela kubantwana bakho egameni lika Jesu Kristu Nkosi wena osifundisa ubasithanda sithi Baba wethu osezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho umbuso wakho ufike indanda yakho
bazuziswa uxolelo ngawe okoloni bazuziswa ngiyacela abathandekayo sifunde kanye sonke singena enkonzweni yokufundumiso yokumbonga uNkulunkulu mbonge nje ukuthi usuwezile siqinile uthi umhlabeli ngibonga umsanhlanhla ya uphila isikhathi esingaka umsalo Ncwadi yokuqala waseKorinte chapter 14 from verse 26 Kunjani pho bazalwane uma nibuthana yilona lo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla make umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelana omunye ahumushe kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumela yena yedwa nakuNkulunkulu abaprofeti ke kukhuluma ababili noma babe bathathu abanye bakuhlole kepha uma wambulwa utho komunye uhlezi khona kathule oqala ukuba ningaprofeta nonke abanye ngabanye kuze abafunde bonke baluleke bonke mimoya abaprofeti thobela abaprofeti ukuba uNkulunkulu kasiye wesiyaluyalu kepha ungokuthula ukuba kunjalo emabandleni onke abangcwele verse 39 ngakho ke bazalwane bami sondelelana uprofeta ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo siyayibonga inkosi bathandekayo asinasi sizathu sokungambongi wayevamisa umfoka ndlela ethi lokho okuncane kuwe kukhulu kuye ukuthi sivukile nje bangcwele into enkulu kabi leyo uNkulunkulu sigcinile kwaze kwaba lapha ngocela ke singene sonke injongo yale nkonzo lithi iBhayibheli konke akwenzela ukwakhiwa kwebandla sindla komoya ke sakhiwa ngento yakhiwa ngezinto zakomoya izwi ihubo umthandazo siyabonga abathandekayo ngicela sihlabelele lapha na page 19 Ngobani kuYehova mhlaba wonke khonzani Yehova ngomqobo nisebusweni bakhe kenandu luko
sovuyo yazini ukuba uyehova nguThixo nguye osidalileyo asisithi thina bantu bakhe Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ku-2026. Sibonga ukungena enyakeni omusha. Sibanjiwe isandla sikaJehova sinamandla. Kugcwele ukumbonga uNkulunkulu bangcwele. Ngithena bangahlala bonke bangadumisi kepha mina ngengikwazi ukuhlala ngamdumisi. uNkulunkulu ekuseni ngibabaza amandla akhe. Kugcwele nanti ihubo 139 elithi uJehova uyangihlolisisa, uyangazi, uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Qonda umcabango wami ukude, uyaphenya uhamba kwami nokulala kwami. Wazana nezindlela zonke zami, ngokuba likhizwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Amen. Kugcwele lokho nje ukuthi ekuseni uNkulunkulu uyasihlolisisa bazalwane. Uyasibheka usuku nosuku. Usihlolisisile eqali unyaka ka2025 waze wayophela nakulonyaka 2026. Uyasihlolisisa, uyasazi, uyakwazi ukuhlala kwethu, uyakwazi nokuvuka kwethu. UNkulunkulu omangalisayo. Ngimbonile enguNkulunkulu okhuluma izwi lakhe nempela alakaqamba manga. Mayethi akasiyo umuntu kuba qamba manga, nendodana yomuntu kuba jike. Izwi lakhe limiye njalo. Umethu sizungezile, usho lokhu ukuthi usizungezile emuva naphambili. Ngimbone nje izolo bazalwane ezungeza abantwana bami eGoli, wabazungeza bazalwane. Itruck libaqeda libafihliza, kepha uNkulunkulu wabahlenga. Baphuma bengalimelanga bengenalutho, kepha kukho sivalo sihlephukile, isivalo sandiza emoyeni kwahlephuka konke nje. Ubungecabanga ukuthi bebengaphuma kuleya ndawo,
kepha sibonga umusa kaNkuluNkulu usizungezile waze wabeka isandla sakhe phezu kwethu usizungezile nabantwana bethu usizungezile nemindeni yethu unguNkulunkulu onamandla uyasazi uyaphenya ukuhamba kwethu nokulala kwethu. Ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele ngendlela emangalisayo. Kuthi ngolwesine ekseni ngishiphashipheke ngithi ngifuna ukuya enkonjeni ngifuna ukuya ekhaya. Ngizwe kuthe khona umakoti ekhaya. Umakoti wakithi ekhaya uhlushwa kakhulu ushukela kade egule esesibhedlela ekubhethe ushukela. Ngithi ake ngiyomthandazela. Ngiye sifike sithandaze kuSherisi sithandaze kube mnandi ekhaya. Mangiphuma ngizwe sengathi khona umthwalo osuka emahlombe ami ngathi ngiyabonga ukuthi sengibuye ekhaya. Kanti impi inkulu bazalwane. uNkulunkulu uthi angiphuthume siyothandaza ukuze kugenywe lesigemegeme besokwehleka. Sibonga uNkulunkulu osaziyo. uNkulunkulu Nkosi yami esithi sihamba besizingelezile ebebeka isandla sakhe phezukwethu. Nkosi yami ukwazi ongjena kuyasimangalisa. Simangaliswa amandla kaNkulunkulu. Asikhonza ubhali sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ekseni. Siyabonga abazalwane sesikhona. Ake simdumise uNkulunkulu. Kungathi siyaqala ukumdumisa. Ake simdumise uNkulunkulu. Lo sithanda kangaka. Ubengahloniphi mina, ubehlonipha ibandla lakhe. Hayi. Uyalihlonipha ibandla lakhe uNkulunkulu. Akathelani ngehlazo uNkulunkulu wethu. Asihlaleni kuye abazalwane. Asimkhonze singaphezi. Amen. Hallelujah. Sizothi boyethi ubalushe ngawe. Ukube wena bewungenathi ngabe siphelele endleleni. Athi uDavid anqamukile ugibe. Saphunyuka thina njengenyoni ogibeni. Ngizothi baye ekseni. Ubona ofana nawe phakathi koNkulunkulu. Wena uNkulunkulu othwala nayo. Uthi uyosithatha siyoze siguge. Ngubani omunye ongangithatha angakhathali. Baba wethu omuhle ulifanele uduma wena wedwa. Ubufanele ubukhosi wena wedwa. Wena okhazimulayo. Ngubani omunye liphe linye igama. Iliphe linye. Uzubuza ukuthi ngiyangifanisa nani? Ngifanane nayo. Niyangikhathanisa nani? Ukuba ngilingane nayo. Inkosi kuncane ukubonga kwethu. Athi uDavid usinakekela njengoyise enakekela indodana yakhe. Baba siyabonga. Sizothi ekuqaleni konyaka siyabonga. Phinda Nkosi uqhubeke nathi. Sinyuse igiya lokunikhonza. Senyuke Nkosi sikhonze ngendlela ukuthi wena ufanelwe ukuphakanyiswa.
Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngizocela abazalwane sidumise sonke amaHubo chapter 23 amavesi amabili kuphela. Uverse 1 no verse 6 lapho ufundeka khona kanje. uJehova ungumalusi wami angikweswela verse 6. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Amen. Amhubo kaDavid lana ebonga uJehova esho ukuthi ungumalusi wakhe kukho konke. Ngizothi kulonyaka 2026 bangcwele kukho konke. Umoya engcwele ubeka kimi ekseni ngoba simdumisa uNkulunkulu simbonga njengamanje ukuthi ena akuthina bangcwele eselokhu sifuna izibusiso ukuthi zingaphi ngakuphi ngoba uma thina amen bangcwele uma mangathatha thina uJehova thina ngaso sonke imihla ngemihla ebe umalusi wethu sivumele umoya engcwele singamcimi umoya engcwele kukho konke asiholela kukho ngoba lithi lenkosi kwenye indawo uyosiholela kulo lonke iqiniso ngoba yena uthi uNkulunkulu uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso. Uma masingavumela umoya engcwele simukele uJesu kukho konke abe indlela neqiniso kuthina ngoba uJesu uyosinqobela kukho konke ngoba uyikho konke kukho konke. Uthi uDavide ke uJehova ungumalusi wami angikweswele. Uzethi uverse 6 wakhona ngimthanda kakhulu 6. Uthi uverse 6 impela okuhle nomusa kuyangilandela. Hayi ukuthi mina ngiyoze ngishikashike kakhulu ngisebenze kanzima kakhulu uthola ukuthi ena ngize ngenze ngokwami ukuhlakanipha ngoba lize lithile nenkosi kwenye indawo ungenciko kwakho ukuqonda kodwa themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Thina bangcwele thina asidelelanga ukuthi sibe mpofu. Uzethu uNkulunkulu ena kuGenesis uthi masenze abantu befane nathi basifuze babuse emhlabeni bangcwele thina asibe abantu bokuhlekwa yizwe ukuthi hawu usiboniso lo uhamba ecela awu makhelwane awungisiza ngempupho awungisiza ngoshukela noma colleague yami awungisiza ungigcwalisela nge1000 ngoba wena lapho khona emsebenzini kulonyaka 2026 uJehova wamthatha wamenza waba umelusi wakho okuhle nomusa kuyakulandela hayi ukuthi wena uyofuna khona kodwa ikhona okuhle okuyofuna wena lapho khona lapho hamba khona ngoba wena unomfaniso kaNkulunkulu ufuza uNkulunkulu lapho hamba khona uthi uNkulunkulu kuGenesis uthi masenze abantu befane nathi wena uyabusa la emhlabeni wena uyatabasa emhlabeni ngoba okuhle nomusa kulandela wena ngoba yini izathu zakhona wathatha uJehova owavela kuye waba umalusi wakho wakholela lokho iqiniso wathi uhamba noma kuphi khona uhamba noNkulunkulu ngoba awuncikanga wakho uqonda uthemba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho yonke waphinde waba nomqondo kaKristu lize lithi lenkosi kwenye indawo awube kuyini lomqondo wokhona uKristu uJesu inkosi yethu bangcwele kulonyaka 2026 uJesu ukuthi anasivule inhliziyo yethu siphele ngenhliziyo yethu yonke unyaka 2026 ethi umuntu mayebona ubiza igama leJesu ngenxa ukuthi wena sicebile kukhonke uJesu yikhonke kukhonke yazi uDavid semhlala phansi bangcwele uDavid wayemdumisa uNkulunkulu noma evukelwa ngisho neyinzalo yakhe ifuna umbulala imzingela ezingela loSawuli evukelwa abantu bemzini kodwa eqhubeka emdumisa uNkulunkulu bangcwele asimnika udumo uNkulunkulu kuzo zonke izimo noma kuthiwa uyabona isipho siphambana nawe kodwa mnika udumo umdumisa ngoba uNkulunkulu ekseni bangcwele uyalifuna udumo ngaso sonke isikhathi ngoba lize lithi ngosweni indawo bonke ababheka kuye ubuso babo bakhanya abusoze bajapanini amen. Ungcwele
Asibongeni sonke bagcwele. Siyabonga babona amandla onke. Siyabonga jwala laphakade. Wena osizungezile emvana ngaphambili. uNkulunkulu wami onamandla onke. Wethembekile. Uyabongeka. Uyadumiseka. Ungonamandla. Ugcwele. Uyahalalela. Wethembekile. Babona amandla onke. Egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Siyabonga Mhlengi. Siyabonga Dwala lamadwala. Siyabonga phezu konke. Hallelujah nguwisolo. Kuwe namhlanje. Kuwe naphakade. Uyahalalela. Wena oziwa izinzulu. Sikayaphi Inkosi masuka kuwe. Masokuphila kuwe. Babona amandla onke. Bonga lo musa. Bonga loluthando. Bonga lokuthembeka kwakho. Thixo wami ongcwele. Nasekuseni. Phakama ngonyama. Phakama Mhlengi. Hallelujah. Siyabonga. Nkosi Jesu. Siyabonga Mhlengi. Siyabonga sithanda somphefumulo. Ngegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Umuhle wethembekile. Ngekho ngalinganiswa nawe. Ngekho fana nawe. Uyisiphephelo sethu. Ufumane kusizo ngekhathi zobunzima. uNkulunkulu wami onamandla onke. Siyabonga ekseni. Phakama ngonyama. Ngegama lika Jesu Kristu. Siyabonga. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. My God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Cela umfowethu uNdlova sibongele indumiso. Nkosi ndithembe wena ndingaze ndidaniswe Nkosi ndithembe wena
Baba ongcwele, Thank you, Jesus. wena onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Sikule ndawo kulomzuzu ukuba silethe kuwe izibongo. Nguwe wedwa fanele indumiso. Siyabonga Nkosi, Jesus. phinda usibonise ilanga lanamhlanje. Ukuba size kule ntaba sizohlanganyela kanye nabezulu. Sizothi wena wedwa ngubayede. Wena wedwa usamile nakulonyaka uqala. Hallelujah. Hambe nathi kuyo yonke leminyaka selokhu sasindiswa. Awuzange wasishiya endleleni. God. Themba lethu likuwe. Lithi nakulonyaka uzophinda unezezele kuleminyaka esesedlule kuyo. Siphinde sikukhonze wena njengoThixo. Ngoba akekho omunye esiyakumkhonza ngaphandle kwakho. Thank you, Jesus. Ngakho Nkosi sithi namanje wena ufanele ukuphakanyiswa. Nkosi yami njengenyoka ehlane thina siphakamisa uJesu nakulonyaka. Sithi Jesu simele. Jesu phinda ukuziveza nakulonyaka. Phinda ukusihola kukho konke. Nkosi yami masikukhonze sengathi siyaqala ke kulonyaka. Ngoba sazi thina ukuthi yini wena Thixo sibekele yona endleleni. Yes Jesus. Oh Lord. Siyabonga Baba. Siyakwethemba ukuthi wena unayo injabuliso. Uma sinawe singabakhululekile impela. Nakulonyaka sikhulekela ukukhululeka. Sihamba kulendlela singasuki kuyo. Sisize Nkosi. Sinyathele ezinyathelweni zakho. Sishekelele ngezinyawo zakho Baba. Ukuze singaphumi esiporweni. Once isaphuma esiporweni kuphelile ngathi. Nawe uhleze emazulwini. Inzuzo yakho iyakusuka uma ukuthi thina sisukile kuwe. Uyakuxhoshelwa nguSathane. Athi babonile yini labo othe bangabantwana bakho. Baphi namhlanje. Sisize Nkosi. Asithandi, asifisi ukuthi kwenzeke into enjalo kuqale izimpilweni zethu. Siyabonga Baba. Siletha kuabantwana bakho abathe Nkosi yami baphumelela kule ndawo bazothi wena wedwa nguThixo. Yamukela ke Nkosi indumiso yabo mayifike kuwe iphungele imnandi. Namanje Nkosi sethembe wena. Themba lethu likuwe. Kusukela manje sihambe nawo lonyaka in the name of Jesus. Yebo, yebo, anenalokho kunye okuhlabusayo. Yebo, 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 Bazotha kangako sisi bantu bazokwenza lento ade ngibona ithabanje. Tomato. Hawu. Kanti kunjani ondini? Amen. Intombi zakhona ngezibamba isizotha. Amen. Siyabonga abathandekayo kakhulu.
Siyayibonga Nkosi. Hayi sanele. Awuzame shenge kuyashaya lokho. Kuyaxopha. Siyabonga kakhulu bangcwele. Mhlambe sisahleli lapha phansi sibonise nobaba. Ukuthi cha bathandeka nje ubunyaka uqala nje. Siyacela ukuthi kusasa siphele sonke enkonzweni. Amen. Kusasa sibe kuphi? Emthandazweni sonke bangcwele. Ma unyaka uqala ke kube kuhle sonke. Sibe khona sihlanganyele emthandazweni. Sekuyobonakala ke evikini ukuthi khamba kanjani kodwa nje kusasa siyacela abathandekayo sihlanganyeleni sonke. Okunye ke i-committee lo mama local committee cela lisale inkonzo mayisivaliwe mhlawumbe imizuzu emihlanu nje kulungiswe sale nje imizuzu emihlanu committee lo mama. Siyabonga kakhulu bathandekayo sizwile ukuthi bakhona abazalwane singake dlula ukuthandazela amakhosi. Sizothi khona abazalwane abaqalayo ungena kulomnyango abavakashile bazosevisa ngoba kuvakasha enkonzweni nalo nje ulethe umphefumulo wakhe uba uzoserviswa siku service station mabe khona baqalayo ukufika nje la enkonzweni bangeza ngaphambili bathandekayo bese sihlabelela lapha nomisa inkosi iculo elimnandi banyakaze bonke osisi makhona nje baqalayo bonke bese ngaphambili ake nisho awusho kwethando yebo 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 Ngqongqoshe wesulu Nkosi ikhona imfihle khona mawuhleli phansi igazi liyahlala lithi kodwa mawunyakaza lenyakaza igazi thina sibadala amen bojima bona wenze nje makwenziwa na wenze nje khona enyakazayo amen hayi abasha kuphela siyabonga abathandekayo last no brother Dube ngizwakele uvusumuzi insizwa ke le kafushane nje uma sikhona chaza kafushane kusho njalo ke la wachaza kumfoka Dube uthi ke acelayo prayer for prosperity and protection in the year. Owesibili, any remarks? Fellowship was amazing. I was inspired a lot, and I wish to return back to fellowship with
with a family. Amen. Oh, sukani madoda. Akuvamisile ke abafana nje bavama ukuthithi ibala ukuthi yabona. Kodwa wenzwakele hayi. Siyabonga brother. Awusibingeleleke mfowethu. Siyabonga tu. Hallelujah. I greet you all saints in the name of Jesus in this morning. I'm Dobo Vusmuzi from Eswatini. My mother is Mam Kanyile. I'm here for the first time in the presence of the Lord. I thank God. God sinite manapa elonde bazalwane ngibena babekhanyile bazalwane my father lengimendela indlakhe lenhle kakhulu eDolo iJerusalem, the new Jerusalem. Sihlala in the new Jerusalem bazalwane kama mkhanyile nababukhanyile bazalwane. Amen. I'm Dobo bazalwane. I'm the son. Yes, Eswatini bazalwane ngiyayithanda inkosi kakhulu. I'm really blessed this morning to fellowship with you family, Assembly of God. Bazalwane, in Abundant Grace Ministries lapho ngikhonda khona Eswatini, we really pray and fellowship into the God, the King, the Master, the Caterpillar, the Bulldozer, who died and resurrected into the 3 days in Calvary. Bazalwane, we are not shy and we are not scared because Jesus Christ is the Master, is the King. He died for us. We shall rejoice and be glad when we are in His presence. We shall not be shy. We shall be enveloped and be glory with the King of Kings. We salute the Master. We salute the King of Kings. We bow in us. Bazalwane, in Revelation, the Bible says, Jesus, the 24 elders, bow on his knees and fellowship with the Holy Spirit and lift up their hands and say, you are holy Father, you are holy Jehovah, you are King of Kings, you are Master. Let's live langulungulu in 1 Thessalonians 5 verse 16. Let us rejoice unto the Lord. Verse 17. Let us not cleanse the Holy Spirit. We shall rejoice and be glad unto the Holy Spirit. In assembles in Elundi this today, this day, in the first week of January 2026, we shall rejoice and be glad unto the Lord this morning. Oh, hallelujah. Lord, I want to be there. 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 To be there forevermore. Lord, I want to be there. Hallelujah.
Kristu waseNazaretha siyabonga. My God. Siyabonga wena wedwa kwezukwenza izinto ezimangalisayo. Muke wavela wena njalo kuvela izinto ingqondo yethu engazaziyo. Ekseni baba wethu ongcwele siyabonga ngomntwana wakho. Baba inhliziyo yethu iyabheka ukuthi impela lo mbuso lona ungombuso ohamba zonke indawo naseSwazini uthi la abuya khona kuphakanyiswa igama lika Jesu. Sibonga ngomuntu omusha ongenamahloni ngaleli ivangeli. Sibonga ukugwaliswa kwakhe ngamandla kaMoya oNgcwele ngoba uma uMoya oNgcwele engekho akukho esikwazi ukukusho. Lamazwi akhe awasherayo avele esihlalweni sikaMoya oNgcwele. Siyabonga baba wethu namandla wonke siyamthandazela egameni lika Jesu kuba uphinde umsibekele uphinde bawona amandla wonke umandisele lempilo yokujabulela ukuba umntwana kaNkuluNkulu emusha. Siyabonga baba wethu ongcwele wena kuthembekile lithi izwi lakho owuqalile umsebenzi uyawufeza. Sithembe lokho ukuthi ke uzawukufeza emntwaneni wakho in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo. Hlushayela amagwala ndini la. Ajayiva lapha ekhoneni. Amen. Anti kube niza lapha man. Hey, inhlelo into enenzayo. Nali igosa next time uza nehole ukwanela nilethe lapha phambili. Siyabonga bathandekayo kakhulu. Siyabonga enkosini. Sizodlulela enkonzweni yokuthandazela amakhosi. Sicele uManvix Brother Thulana azosithandazela. Mayeqeda asewuhlala phansi bathandekayo. Sizosukumisa umkhonzi kaThixo ozosikhonza ekseni nje namhlanje. Siyabonga konke bangcwele ukuphumelela. Sibonga ade Paula lapha ubaba SJ. Bona nangu mam Nomvula. Mam Theleze. Wathi siyajabula shenge. Siyabonga enkosini ade ngaphelile. Siyayibonga Nkosi bathandekayo. Nawo bonke abazalwane. Nawo bonke abazalwane abaphumelelile nabe bengaphilile. Siyayibonga Nkosi kakhulu bathandekayo. Unyaka uqalile bangcwele. Mawufuna uqala kahle uMamdlela uphi akekho. Bekufanele sibe ne-fellowship wathi uMamdlela hey sisutha inyama sigcwele izisu akuhlele kangakahle. Awu nami inyama bengayidli kodwa nje hayi sisutha inyama bathandeka. Inyanga liviki leli nje mawuserious ngoNkulunkulu lenyanga le inyanga yokunyakazisa. Mawuke wageja nje kulenyanga ukusetha igiya ake kuyibambe kahle. So unyinyanga le bathandekayo njengebandla usazohlela ke nencike enkosi mayisikhona ngoba singena nini emthandazweni ngoba zonke izinto zethu sihamba ngomthandazo. Sizocela ke usukumeni emva uba esethandazele umfowethu Vilakazi thandazela amakhosi nabo bonke njengokusho kwezwi lenkosi bese sicula kundiyakholwa cele ncike enkosi izosikhonza namhlanje ekseni ize ngaphambili. Izwa imithanda zo Yethu Nkosi sikelela izwa baba Izwa imithanda Yes.
Heavenly Father. Lonke balube kuwe Jehova. Nobenzi wethu lo. Wena wethu mkhulu. Wena wethu umangalisa. Wena wethu umuhle. Wena wethu uthanda. Siyabonga baba wethu kwemitheni. Egameni likaJesu waseNazaretha. Sisondela kuwe Nkosi lapho. Othakhulekela ababusi nabantu bonke ukuzizwe lesibelo lokufunda noqondo uvalo umusa wakho. Baba wethu sizakuwe. Baba wethu sibheka wena. Wena onamandla wonke. Lasekuseni Nkosi yebangele ndawo. Lasekuseni Nkosi bonakaliswa. Khazamulisa wena wedwa. Sizakuwe Nkosi nezwe lakithi lonke. Qale ukolweni lwebandla lonke. Nkosi bantwana bakho. Yiba nefa lakho. Khazimuliswa ngakho. Khaya kwevangeli. Khaya kwemfundiso. Ufinyeleliswe kubantu bonke. Baba wethu osezulwini. Sizakuwe nohulumeni wakithi eSouth Africa. Simletha phambi kwakho. Nkosi, thule South Africa. Nokuphela kobugebengu. Nokuphela ukungalungi. Kofika ngawe. Baba sebenza kahle. Ukuba sedlulisa indaba. Kubo bonke ukukhanya kwesindiso. Ufinyelele laphezulu kobongameli. Ufinyelele laphezulu kwikhebinethi yakhe. Ufinyelele koSamnawoPrivia. Ufinyelele ebakhosini. Ufinyelele ezulwini. Ufinyelele ebakhanseleni. Nakho bonke abantu. Ngoba yivangeli lodwa elinokushintsha umuntu ukube ehlale entandeni yakho. Wena wedwa uthe uyathanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazi leqiniso. Siyabakhulekela bonke. Sibakhulekela eAfrika. Sibakhulekela eYurophu. uNkulunkulu wethu ubonakaliswa. Ngoba Nkosi bawena ukhona phakathi kwabo. Awukhosi zesoqobele esinye. Lesizwe sohlasela esinye. Lesizwe esoyibona siyingolo kunesinye. Nkosi wena unamandla. Wena Nkosi awakhiwa yini. Baba sibanikela kuwe. Ukuba kube lokukhulu emhlabeni. Ukuba kube kukhulu eAfrika. Ukuba kube kukhulu eYurophu. Nkosi siyakulela. Egameni likaJesu. Nkosi wena uyasizwa. Wena wethu uyabhekisa isikhuleko. Libale nabantu bakho bonke. Hlanganyela kho konke. Ngenelela kho konke. Udumo lwakho wena wedwa. Udumo lukufanele. Jesus. Glorified Lord Jesus Christ. Be glorified Lord Jesus Christ. Be glorified Lord Jesus Christ. Siyabonga Baba. Namandla onke umdali wezulu nomhlaba uYesu Kristu yana wakhe enye inkosi yethu owakhalwa ngomoya oyingcwele wasalwa yintombi uMaria weva uthina phansi kwempoqo uSipilatu wabethela emnqamlezweni wafa wangcwatshwa wehlela eHadesi uthe ngomhla wesithathu wabuye wavuka ebumini
Angibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Ngibingelele obaba, omama bonke. Ngibingelele obhuti bethu, osisi bethu bonke nabantu abasha uSunday school wethu egameni lika Jesu. Bangcwele ngibingelele egameni lika Jesu. Alikho elinye igama lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele. Ngubaba uButhelezi, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngimthanda kakhulu uJesu. Ngiyabonga ukuthi nami izwi likaNkulunkulu langahlula, ngafumana umusa emehlweni kaNkulunkulu, ngasindiswa. Amen. Ngoba indaba yokusindiswa uJesu umekhuleka uthi baba mdali wezulu nomhlaba, ngiyabonga ukuthi lokhu ukufihlile kwaba nokuhlakanipha. Yabona ukuthi indaba yokufihlakala nje ukuthi afihleke nje uJesu sathe ukukhulunywa ngaye avese aqashe kuwe ingoba usuke usenokuhlakanipha kwakho. Kusuke kusekhona ukuhlakanipha kwakho nje, kodwa ukuthi uJesu ngoba ukufihlile lokhu kwaba nokuhlakanipha wawusukwambulela abantwana, okambulela izingane. Uyabona ukuthi kudinga ukuthi ube nobuntwana kuzimbuleke lento. Ayidingi ukuthi uhambe ngeyakhe ingqondo, ayidingi ukuthi uhambe ngokwakho ukuhlakanipha nangokwakho ukwazi, kodwa idinga nje ukuthi ube ngothobile, wahlulwe izwi likaNkulunkulu. Uthi fihlakele kwaba nokuhlakanipha ngoba basuke besazi ukuthi hayi yimi. Usuke sazi ukuthi lokho engikwenzile ngikwenze ngamandla ami, lokho engikwenzile ngikwenze ngemali yami, lokho engikwenzile ngikwenze ngokufunda kwami. Kodwa uma esefikile yena uyambuleka uJesu bese uba nengqondo yobuntwana, bese kuyambona ukuthi ananga uJesu. Busubona uJesu. Kodwa uma usahamba ngeyakhe ingqondo ngokwakho ukuhlakanipha, iyacasha lento. Isathe iyakhulunywa, kusathe kuyashiwo, icashe lento ngoba wena usahamba ngawo wakhe amandla nangokwakho ukuhlakanipha. So kuJesu uthi ngibonga ukuthi uyifihlile kwaba nokuhlakanipha, kwabahlakaniphile, kodwa wayambula kubantwana, wayimbule einganeni kwaba nobuntwana. Yayisiyambuleka ke lento yasezulu. Siyabonga ukuthi nathi saba nobuntwana phambi kaNkulunkulu. Yambuleka lento, sangahamba ngokwethu ukuhlakanipha, kodwa izwi likaNkulunkulu lasahlula. Ngibonga lokho ke nambangcwele ukuthi nami la ngahlula. Nami la ngahlula izwi likaNkulunkulu, ngafumana umusa emehlweni kaNkulunkulu. Kwakuthiwa nje, kwakhulunywa nje ngezwi elithi, kodwa nje kwakhulunywa ngendaba yezimbila khona, ukuthi imbila ayibi kude nomgodi wayo, iba seduze nawo. Ukuthi maqhamuka, ingakho nje ungeke uyazi, akukhona abangayazi imbila abangakaze bayibone, ingoba ayibi kude nomgodi wayo. Ngaso sonke isikhathi iba seduzane nomgodi wayo, ukuthi maqhamuka isitha isheshe ibaleke ingene emgodini wayo. Ayitholakali noma kuphi ngoba ihlala iseduzane nomgodi wayo. So wayikhuluma ngalokho nje ukuthi yiba seduzane noJesu, ukuze ukuthi maqhamuka noma isiphi isimo ube nendawo yokubalekela, ungabi kude noJesu. Ngoba uma usukude noJesu isitha sikwazi ukwenzisa inoma yini. Sifuna lokho ke isitha ukuthi siqhele kuJesu, sibe kude noJesu ukuze asenzise uSathane intando yakhe, kanti simele ukwenza intando kaNkulunkulu. Siyambonga ke uNkulunkulu bangcwele ngalokho. Sibonga nje ukuthi ube nathi sadlula sangena nakulonyaka, noma isitha besimile endleleni, kodwa nje sibonga ukuthi sedlulile, sakwazi ukunqoba konke. Asinqobanga ngawethu amandla, kodwa ngoJesu. Uyena yedwa ke olithemba lethu nenqaba yethu. Bangcwele siyamthemba ke namanje ukuthi umoya kaNkulunkulu uzoba nami ngithemba kanjalo. Ngoba kuthiwe makuthiwa sicela usikhonze, angazi nami ngavese ngezwe sengiphethwe isisu nje. Ngize ngiyakhuluma lapha kubabusayo ngithi yazi babusayo sengiphethwe isisu, angazi lesisu ukuthi sengesani manje. Kade singangiphethe unede nje washo nje uba umpotshana ukuthi sesibonile sicela ukuthi usikhonze, ngavese ngezwe sengiphethwe isisu. Ngavese ngabona hey kusho ukuthi inkulu le ndaba ngoba akumnandi, akulula empeleni. Akulula ukuzoma kule ndawo bese ukhuluma ngeindaba zaphezulu, ngoba kufanele ukhuluma iqiniso lodwa likaNkulunkulu. Amen. Ngiyamthemba ukuthi uzoba nami umoya kaNkulunkulu. Ngicela ke sifunde kuJohn chapter 3, indaba esijwayele kakhulu. John chapter 3 sifunde uverse 14 no 16, indaba nje esijwayele ngendlela eyisimanga. Njengokuba uMose waphamisa inyoka ehlane
kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilo nalo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba yilo nalo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Cela ke usifundela nje uverse 16 ungamfundi wonke ufunde nje ugcine lapha ukuthi khona yakhe. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Cela kusikhulekele. Baba izwi lakho liyikho konke baba ongcele lezi sicazululo lapho kunenkinga khona sicela uthathe indawo ngalokho kubeka umntwana wakho konke kwenzela ubuhle nodumo igama lenkosi uJesu amen. Indaba yami manxele imfishane kodwa nje ikhuluma kakhulu ngothando lukaNkulunkulu. Ingakho nje ngithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Yilapho nje indaba yami phela lapho nje ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Lezi zinto zimbili nje ziyahambisana ukuthi khona uthando bese bakhona iaction. Ngicabanga ukuthi siphele indaba mphela lapho nje kukhona uthando makhuluma nje ngothando uthando luhambisana neaction. Uyathanda bese uyenza sekuphelile. Uma uthando lukhona ukwenza kungekho akusilo. Iphela lapho nje indaba uthando luhambisana nokwenza. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Sekuphela lapho nje waze wanikela ngendodana yakhe ukuthi walithanda izwe wayiseyenza itshengisa ukuthi uyalithanda izwe wakhombisa ukuthi uyalithanda izwe wanikela ngendodana yakhe. Bese kuba ngokulandelayo ukuthi ke okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Kodwa nje indaba enkulu ukuthi wathanda izwe waze wanikela ngendodana yakhe ukwenza kwamsana neaction. Kugcwele nje indaba kaNkulunkulu isho kanjalo watshengisa ukuthi uyasithanda uNkulunkulu ngoba waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. Uthando lukaNkulunkulu lolo asikhombisa lona ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Ngizokhuluma nje ngothando lukaNkulunkulu bangcwele. Ngizokhuluma nje ngothando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyasithanda. Wayengeke anikele ngoJesu okuyindodana yakhe ezelwe iyodwa engenandaba nathi noma efisa ukuba sibhubhe ngoba ethi unemicabango uthi unemicabango emihle ngathi akafisi ngisho ukuba sibhubhe kodwa ufisa ukuba siphumelele. Lokho waqinisekisa noma wakuveza enikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ngoba wayengafisi ukuba sibhubhe sengafisi ukuba silahleke engafunile kodwa efuna ukuba sisindiswe efuna ukuba sisondele kuye sazane naye efuna ukuba singene embusweni wakhe wanikela ngendodana yakhe izelwe nje iyodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi. Yayibona ke indaba yokubhubha is a choice yomuntu. Indaba nje yokubhubha kuyichoice yakho yomuntu ngoba ukuze ubhubhe ingoba nje ungavumi ukumukela uJesu bese ke uyabhubha. Kodwa futhi ukungabhubhi ukuthi umukela uJesu bese uyasinda. Kodwa ukuze ubhubhe it's your choice nje ichoice yomuntu ukubhubha ngoba uNkulunkulu ubekile nje wathi nathi indodana yami mukela yona bese uyasindiswa mukela yona bese ungabhubhi ube nokuphila okuphakade igama lakho libhalwe encwadini yokuphila. Uma nje umukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho ubeke nje leyo nto nje ayinzima ke nokho ukuthi nje uJesu ngiyamamukela abe inkosi nomsindisi empilweni yami bese uyaphuma ekubhubheni bese ungena ekuphileni okungona phakade. Amen. So ke ileyo ndaba nje esikhuluma ngayo nomfowethu ukhulume ngayo nje akukho okunye wakhuluma nje ngoJesu. Ngasho ngathi awayikhuluma wayiqeda yonke le ndaba ekhuluma nje ngalolu uthando lukaNkulunkulu asithanda ngalo. Uthando uNkulunkulu wasithanda wayesiyatshengisa ukuthi uyasithanda wasipha isipho esinguJesu. uNkulunkulu utshengisa ngendlela eziningi ukuthi uyasithanda. Uma sifunda amaHubo 91 ayaliveza uthando lukaNkulunkulu ngendlela asithanda ngayo ama-action ukuthi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyoyaleza ngisho ingelosi ukuba zisithwale.
yabona ukuthi uthando lolo othi noma uhamba wena esigodini sethu lokufa uNkulunkulu ayaleza ingelosi ukuba zikuthwale ubone nawe sewudlulile ungazi ukuthi ngidlule kanjani ingenxa ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi nanga umuntu wami eyongena esimeni wayeseyaleza ingelosi ukuba zikuthwale ungaqhuzuki ngisho etsheni uthando likaNkulunkulu asithanda ngalo athi siyohamba phezulu kwamabululu ngeke kusenze lutho ingoba uyasithanda uNkulunkulu athi uNkulunkulu sisentendeni yesandla sakhe oh my god sisentendeni yesandla sakhe okusho akekho namandla okufinyelela kithi ngoba sisentendeni yesandla sikaNkulunkulu umamboyisa ufunda elithi uthi usizungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezulu then that shows ukuthi uNkulunkulu usithanda kangakanani akafisi ukuthi kube khona into esithintayo akafisi ngisho kuba silahleke kuye uma ethi nje usizungezile ngemuva nangaphambili wayesebeka isandla sakhe phezulu okusho ayikho into ekwazi ukufinyelela kithi vumanga uNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu usiprotectile that's a protection uNkulunkulu etshengisa ukuthi usithanda kangakanani usibiyele uNkulunkulu bangcwele usizungezile ngenxa yokuthi uyasithanda athi othinta thina uthinta inhlamvu yeso lakhe yabona ukuthi uyothanda olukangakanani lolo njengomzali uma usufuna ukumthinta umzali uthinta ingane yakhe kukhona okujwayele nje ukushare nathi sikushare sikomunye umkhuleko ukuthi uNkulunkulu uSathane uma esekuzingela ukuzingele ahluleke uma esebona ukuthi sengihluleke ngempela ebese ke evese ethi sengiyakuyeka ke wena mama nawe baba sengiye enganeni yabona ke mase ya enganeni ilento nakuma movie eyayenza ukuthi basizingela istarring bangasitholi kodwa uma sebebona ukuthi abasitholi bavese baye enganeni babambe ingane noma ngabe uthanda kangakanani uzowalahla phansi zonke izikhali ngoba sebefike lapho sebefike ekujuleni kwenhliziyo yakhe sebefike khona bese bebamba ingane uma bebamba ingane sekuzoba khona ke ukuphazamiseka bese ulahla phansi yonke into bese uyasurrender emandleni esitha senza njalo ke nesitha kodwa kukho konke lokho uNkulunkulu uthi usizungezile kukho konke lokho uthi usizungezile usibiyele uNkulunkulu uthi uyinqaba yethu uyisiphephelo sethu noma isitha sizama ngayo yonke indlela size sizama ukufinyelela ngisho kubatwana bethu uyanqaba uNkulunkulu athobhalayo siphunyukile ogibeni lomcuphi yabona ukuthi sithi sitha sicuphile sabeka izinto phambi kwethu kodwa siphunyuke aze athi ugibe lwaphukile yabona uma sekuthiwa njengenyoni ephunyukile ogibeni lomcuphi sike sakhuluma indaba ukuthi inyoni konje ayinawo amandla okwaphula ugibe ayinawo amandla okwaphula unochaka kodwa lithizwi njengenyoni ephunyukile ogibeni lomcuphi bese lize lithi unochaka noma isicupho sephukile uyabona ukuthi sekusho ukuthi sekukungenelela kaNkulunkulu ukuthi nanoma ngabe yini isitha sisuke siplanile uNkulunkulu unamandla okusibamba asihlenge kukho usihlenge uNkulunkulu ngoba uyasithanda uthando uNkulunkulu asithanda ngalo baye bethi ke uma sebe confuse izwi kaNkulunkulu bese bethi nje uNkulunkulu usithanda sonke bese besho ngezinye indlela befuna abantu ukuziduduza benza izinto ezingekhona noma bekude noNkulunkulu bese besho kanjalo kanti indaba iqala ngokuthi uNkulunkulu wathi medala umuntu lithi wamphefumulela ngomoya wokuphila yabona ukuthi akamphefumulanga ngomoya wakhe kodwa wamphefumulela ngomoya wokuphila umoya wokuphila yiwo lona ke naseyilwaneni okhona umoya wokuphila uma umuntu esahamba ngomoya wokuphila uyagcina enzisa kwesilwane uma umuntu esahamba ngomoya wokuphila uyayenza into eyenziwa isilwane uyayenza into engenabo ubuntu enze into eyenziwa zilwane ngoba usahamba ngomoya wokuphila kodwa uma sekufike lesi sipho sikaNkulunkulu esenguJesu kube sekungena umoya kaNkulunkulu uma sekungena umoya kaNkulunkulu sibe sewenza into ethandwa nguNkulunkulu sewugcwala umoya wokuthula seungabi nawo lo moya wokuphila nje kuphela kodwa sewenganyelwa nawo umoya kaNkulunkulu ingenxa yokuthi uNkulunkulu uyasithanda ufuna ukuthi sihambe sinezinto zakhe zihlezi kithi ngoba uyasithanda uNkulunkulu amen
walithanda ke uNkulunkulu izwe kangaka sesibuyela kwindaba yethu walithanda uNkulunkulu izwe kangaka wayesenikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa uJesu ke uyisipho uNkulunkulu asiphe sona etshengisa uthando asithanda ngalo amen utshengisa uthando asithanda ngalo athu Isaya sizalelwe indodana athi sizalelwe umntwana siphiwe indodana kuyakuthi umbuso kuyawuthiwa umluleko omuhle umbuso wonke yoba semahlombe akhe uyabona ukuthi sizalelwe siphiwe lapha uNkulunkulu uthe uma icabanga ebuka umuntu wayesebona ukuthi ayikho into engingahlenga ngayo umuntu ngaphandle ukuthi ngithathe the precious lento engiyithandayo okuyindodana yakhe wayesenikela ngayo wayiletha ukuthi izoba isihlengo semphefumulo wethu ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyasithanda uthando ke lo uNkulunkulu asithanda ngalo noJesu ke uma isekhona uJesu uma esekhuluma ngothando uthi ayikho indlela yokuthi noma ayikho indlela yokuthi atshengise uthando noma umuntu asithandayo ilowo odela ukuphila kwakhe ngenxa yethu kusho noJesu utshengisa uthando lana ukuthi usithanda kangani uJesu wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu etshengisa uthando ukuthi usithanda kangakanani wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu esivezela lokho nje ukuthi uyasithanda uma sifunda u1 John chapter 4 and 8 sizocela nje ukumfunda mina masishana sikhulume nje ngale ndaba yothando lukaNkulunkulu First John chapter 4 verse 8 kuya ku 10 First John chapter 4 verse 8 uthi ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo Amen. Cela ukuyiphinda. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu kepha ukuthi yena wasithanda thina wathumela indodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu so uNkulunkulu wasithanda kuqala singamthandanga yena wasithanda thina kuqala wayesesihlelela ke lezi zinto ezinhle kangaka so ngifuna nje ukukhuluma ngalolu thando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasithanda abangcwele uthando ke asiphe lona lolu uNkulunkulu indlela asithanda ngayo uthi kuIsaiah owesifazane Isaiah 49 uthi owesifazane angakhohlwa umntwana wakhe oncelayo ukuba angabi namusa kuyindodana yenzalo yakhe yebo besethi yebo bona bangakhohlwa kodwa mina ingenxa ukuthi uNkulunkulu uyasithanda athi owesifazane angakhohlwa ingane yakhe ayincelisayo angabi namusa kuyo ayikhohle ayishiye besethi kodwa mina angeke ngikhohlwe kuwena so ngoba uNkulunkulu uyasithanda ukuthi angeke azakhohlwe yithi ukuthi umuntu izwe lingakhohlwa nguwe abantu bangakhohlwa nguwe even ngisho abazali bakho bangakhohlwa nguwe kodwa yena uNkulunkulu uthi akasoze akhohlwa yithi ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyasithanda ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyasithanda singalibona izwe noma sibona abantu ngathi sebesidelile sebeshile noma sizwe nje umuzwa wokushiwa umuzwa ukuba wedwa kodwa uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi yena ngeke azasishiye noma ungabona namhlanje sengathi abantu bakushile noma ungabona namhlanje ngathi abantu bakudelile uwedwa fanele wazi ukuthi kodwa uNkulunkulu ngothando lwakhe akasoze asishiya akasoze akudela awusoze wabawedwa uthembisile ezwini lakhe wathi ngeke asishiye ngeke asidele ingenxa yokuthi uyasithanda uNkulunkulu wethu amen lo thando ke lukaNkulunkulu lelo asithanda ngalo bese ke kuba khona lelizwi elilapha yaku ngoba sikhuluma ngothando nje la uthando ke luyi two-way process uthando is a two-way process uyathanda bese kuba khona olureceivayo uthando bese elibuyisa back angiphinde into engishoyo uthando luyi two-way process
shuthi luhamba kabili ufike uthande bese kuba khona ozolu receiver uthando bese naye elubuyisa back uthando ke lolu luba kanjalo njengoba uNkulunkulu esithanda khona ke into ayishoyo naye la ngothando ukuthi yini ayilindele kithi uNkulunkulu ke uyasithanda uma esithanda ke watshengisa uNkulunkulu ukuthi usithanda kangakanani wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ngicela ukufunda le uMateyu 22 verse 35 to 38 lana abafundi bakhona abafundi babuza khona uJesu one of them a lawyer asked him a question to test him teacher which is the great commandment in the law and he said to him you shall love the Lord your God with all your heart with all your soul with all your mind this is the great and the first commandment so lana ke sikusho ukuthi akukhona nje ukuthi uNkulunkulu kuphela kufanele asithande kugcine lapho kodwa nathi simelwe ukumthanda naku umyalo ke usho kanjalo uthi ubabuza ukuthi imuphi umyalo omkhulu useyashokelana ukuthi umyalo omkhulu ilowo othi wothanda uNkulunkulu wakho umthande ngayo yonke inhliziyo yakho ingqondo yakho nangawo yini umoya wakho that is the love uNkulunkulu alulindeleke ukuthi simthande ngalo kodwa ke uma sifunda ke uJohn 14 verse 23 uNkulunkulu ke ukhuluma lana ngokuthi uma umuntu ethi uyangithanda usho ukuthini ngoba uthando ngokweBhayibheli it's not about ama feelings it's not about imizwa ukuthi ngoba nakho ngizwa nje uNkulunkulu ngiyamthanda bese ngizwe ngifikelwa ukukhala kodwa ukukhala kwakho kungenayo iunderstanding kungenayo lento lena elapha yana ukuthi kuphela uphushwa imizwa yakubona kube nje ukuthi uphushwa nje imizwa kuphela kodwa uNkulunkulu uyaveza lana ukuthi mekhuluma ngothando ukhuluma ngani ngoba uthando uNkulunkulu alifunayo akulona lolu lwemizwa lolo luthi ngiyamthanda umntwana wami ngiyamthanda umkhwena wami ngiyayithanda izingane zami kanjani njalo lolo thando olinjalo akakhulumi ngalolo thando olinjalo uthando olugayidwa imizwa kodwa uthando akhuluma ngalo yilolo olapha yana kuJohn 14 verse 23 John 14 verse 23 kuJohn 14 verse 23 ngicela ukuyifunda kule la John 14 verse 23 Jesus answered and said to him if a man loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Hello, ukuyiphinda le. uJesu uthi, if a man loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Uthando lolo alulindele kithi uNkulunkulu kusilona uthando lwemizwa kodwa uthando oluthi masigcine izwi likaNkulunkulu uthando lithi masigcine imithetho kaNkulunkulu masigcine imiyalo kaNkulunkulu uma sigcina imiyalo kaNkulunkulu ilokho uNkulunkulu asilindele kithi okusho ukuthi siyasho ukuthi siyamthanda uJesu kodwa akwanele sekufuna kuveleke manje the action ukuthanda uJesu ukugcina imiyalo yakhe uma ugcina imiyalo yakhe ilapha bona khona ukuthi nanguke ongithandayo kodwa uma usho ngomlomo ukuthi ngiyamthanda uJesu kodwa ungagcini nowodwa umyalo wakhe akulona uthando lolo othanda ngalo uNkulunkulu alulindele kithi uthando alulindele kithi ilolo lokuba sigcine izwi lakhe sigcine imiyalo yakhe uthi ke owenza njalo ogcina izwi lakhe nemiyalo yakhe abesethi nobaba uyakumthanda uma nje uthanda uJesu bese ugcina imiyalo kaJesu uthi uJesu nobaba uyakumthanda ebese ke eqhubeka ethi ke mina nobaba siyokuza sihlale kuye ebona ukuthi indaba iba kanjani ukuthi uma umthanda uJesu ugcina imiyalo yakhe ungagcini nje ngokusho ngomlomo kodwa uyigcina imiyalo yakhe uthi uJesu
nobaba uyokuthanda kungagcini ngokuthi ubaba akuthande ebesethi thina nobaba siyokuza sihlale kuye lele ngifundayo lapha lithi siyokwenza ikhaya kuwe. Uyabona ukuthi kuyoba yikhaya lapho khona uJesu ehlezi khona, lapho khona uNkulunkulu ehlezi khona, lapho khona umoya kaNkulunkulu uhlezi khona, umoya oyingcwele uhlala kuwe ngenxa yokuthi ugcina imiyalo kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi ugcina izimiso zikaNkulunkulu, ngenxa yokuthi ugcina izwi likaNkulunkulu. Bese ke ethi mina nobaba siyawuhlala kuye. Kusho ukuthi uyoba likhaya lasezulwini lapho khona icabinet yasezulwini ihlala khona ngenxa yokuthi nje ugcina imiyalo kaNkulunkulu. Lokho ke kuyobe sekwenza ukuthi le yanto eshiwo uJesu lapha yana ngehla ku verse 23 lena ayisho lapha yana ngehla ku athi ogcina ngicela ukuyifunda kahle ngoba ngizoswe ngisho lokho okungasho kahle ilena ela ku verse ngicela uyicinga nje bese ngithola kahle kodwa ikhuluma ngendaba yokuthi noma yini oya kuyicela uma nje uhlala noJesu ugcina imiyalo yakhe noma yini oya kuyicela uyakukwenzela khona. Uma nje uhlala naye namazwi akhe ehlala kuye, bengifuna ukuyifunda kahle, uma nje amazwi akhe ehlala kuwe nemiyalo yakhe ihlala kuwe noma yini oyicelayo uyokwenzela khona. Uyobusucela inoma yini ngenxa yokuthi usethe mina nobaba siyokwenza imuzi wethu, siyokwenza ikhaya lethu kuwe. Uma sekunjalo icabinet yasezulwini seyihlala kuwe, sewunamandla ukuthi ukhomande isimo senzeke, sewunamandla ukuthi ukhuleke ubone umthandazo yakho iphenduleka ngendlela ofisa ngayo, sewunamandla ukuthi usho into uyibone yenzeka ingoba sewuhlezi nabasezulwini sebehlezi kuwena. Uma nje kukanjalo sewukhuleka uthi mawukhuleka umthandazo wakho uvese uphenduleke ngaleso sikhathi, sewuthi mawusho into unquma indaba ivese yenzeke ngaleso sikhathi ingenxa yokuthi mina nobaba sesihlezi kuwe sesenze ikhaya kuwe. Sewunaleso simo esinjengaleso noma ukhuluma ini seyivesane yenzeke ingenxa nje ukuthi wenze lento eshiwo uJesu lapha, watshengisa uthando. Ngesikhathi sewutshengisa uthando sewusho inoma yini uNkulunkulu ebese eyayenza enhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Amen. Uthando ke lukaNkulunkulu asithanda ngalo lolo simele ke nathi ukuthi siluprinsele back senze intando kaNkulunkulu ngoba akukho okunye uNkulunkulu akulindele kithi, ulindele nje ukuthi senze intando yakhe. Ziyayikhulunywa izinto kukhulunywa ngentando kaNkulunkulu, omunye ayibuza ithini intando kaNkulunkulu, ithini imiyalo kaNkulunkulu, zithini izinto ezishoyo. Ikhona imithetho eyishumi kodwa kuJesu uyichaza kahle uma ekhuluma kwintshumayelo yasentabeni. Uma nje ufunda intshumayelo yasentabeni ufunda nje chapter 5 wakhona no verse 6 ku chapter 6 kuMateyu, ilapho ke oyizwa khona yonke lemiyalo ke uJesu athi kufanele uyigcine. Umethi nje ongithandayo ilowo owenza izwi lami nogcina imiyalo yami. So kuma omunye uzobuza ithini yona imiyalo kaNkulunkulu, yabo, kanti kufanele yonke into ihambe bese iphinda yambula ukuthi nansi lapho khona masikhuluma ngemiyalo kaNkulunkulu funda uMateyu chapter 5 no Mateyu chapter 6 bese uyamuzwa kuJesu uma eshumayela entabeni ke ukhuluma ngayo imithetho eyishumi kodwa ke useyembula kahle ke uJesu ngoba uJesu uthakazanga ukuzosusa kodwa uzogcwalisa. Amen. Sengiphetha ke bangcwele, uNkulunkulu uma esithanda noma uNkulunkulu ngothando lwakhe akasiphanga nje uJesu kuphela kodwa uma sehlela lapha kuMateyu kuJohn chapter 14 verse 25 uJesu ukhuluma ngokuthi akasishiyi sodwa kodwa sishiya nomoya oyingcwele. Esinye isipho ke leso uNkulunkulu asipha sona, umoya oyingcwele. Izwe ke liyahamba lihambe lithathe izinto zombuso kaNkulunkulu bese lizenza ngendlela yazo. Angiphindele, izwe liyafika lithathe izinto zasembusweni kaNkulunkulu bese lizenza ngendlela yazo, bese sonke sigcina sibona sengathi kuhle uma kukanjalo.
kuqala phambilini ngingake ngakhuluma ngendaba yembuso. Khuluma ngendaba yembuso ngakhuluma ngayo ngase ngikhuluma ngendaba yokuthi kukhona umbuso wona owawusebenza nje kuphela ukuthi umanipulate izwi likaNkuluNkulu. Yabona? Lihamba izwi likaNkuluNkulu lokhu limanipulatiwe nje kanjalo. Namanje lisebenza ngisho endlini kaNkuluNkulu kodwa limanipulatiwe. Akulona kodwa nje lokhu linjalo nje. Yabona? Ngoba uma kukhulunywa ngokubhabhadiswa uyakubona ukuthi nje kuyinto enjani ngoba ezweni kubhabhadiswa umntwana esanda kuzalwa bese iyabhabhadiswa. Yabona izwe umbuso wamanipulate izwi kanti uma kukhulunywa ngokubhabhadiswa kufanele umukele uJesu abe inkosi nomsindisi bese uyabhabhadiswa. Kodwa izwe ngenxa yokuthi lo mbuso ngenxa yokuthi wawulitwista izwi likaNkuluNkulu kufanele lihambe litwistiwe. Lokhu limile nje kanjalo wawusuthi wena hayi esikhundleni ukuthi umntwana abusise uzobhabhadiswa. Ngesikhundleni ukuthi umntwana abusise uzobhabhadiswa bese sikhuluma nje ngisekhaya sikhuluma nomunye udadewethu ngithi hey yabona lena yokubhabhadiswa nalena yokuvesane umuntu abe khona endlini yenkosi azakhonze agqokiswe izembatho kungachekhwanga ukuthi konje wakwamamukela niyena. Isitha sifuna ukubulala icebo likaNkuluNkulu. Singena nje singene kanjalo uthola ukuthi ngapha abantu baze babe bahle ngapha komama bakhona ukuthi bayagqoka izembatho azagqokisa isembatho agqoka umama akhonze kodwa mawusulandela eduzane wamamukela noJesu. Akekho ochekhayo lokho wamamukela noJesu ukuthi nje ngoba uyakhonza bese kwenzeka kanjalo kanti indaba enkulu ithi asamukele noJesu abe inkosi nomsindisi bese siba nomoya kaNkuluNkulu. Bese sikhonza ke sinomoya kaNkuluNkulu singahambi nje ngomoya wasezweni singahambi ngomoya wokuphila kodwa sihambe sinomoya kaNkuluNkulu. So ke uJesu ke uthi anginishiye nodwa ushiya ke nalomoya ke oyingcwele. Bengisathi ke izwe ke liyayithatha ke izinto bese liyiguqula. Intando kaNkuluNkulu bayitadisha nje kahle babona intando kaNkuluNkulu uma iseyingene kumuntu iyamenzisa. Umuntu ubesenza naye engazi ukuthi wenza njani enziswa yiyo. Bona ke bese bekhanda ke that thing bathi ke it's a love potion. Yabona bakhande leyo ntando enjalo. Bese ke umuntu uyanikwa yona ke adle kumuntu ngendlela yakhona. Intando bese kuthiwa ke umuntu ufaka intando ke obheka mina ngedwa kwakutheni kutheni. Bese umuntu ke eba nalezo zinto ezinjengalezo. Leyo nto mayisikhona kumuntu izobe seyamenzisa. Uzoyithola umuntu kuthi kuxoxa lapha yana umuntu abesezwakala eseyibiza igama lalowa muntu. Hawu sengenaphi lo muntu ngoba sikhuluma ngalona. Ukhona nasekhaya omunye noma ngezokusho konke. Ukhona nasekhaya omunye umfowethu esayisithi kuthi kuyaxoxa nje kuyaxoxa umuzo esefaka isibongo sasekhweni lakhe sesingena kanjani manje sesifika kanjani lapha. Yabo nithi niyaxoxa yamuzo sekukhuluma ngegama lentombi yakhe seyingena kanjani la isikhuluma khona. Uyabona sengena kanjani lo ingenxa yokuthi izwe lintshontsha izinto zangapha bese lizenza ngapha liyitwiste bese lizenza ngapha kanti uNkulunkulu uthi mangabe esithanda wase uyamthanda ebese uNkulunkulu efake yakhe intando ewumoya oyingcwele asiphi intando ewumoya oyingcwele uma sesina lentando ewumoya oyingcwele iyona lena ezobe seyisenzisa uthi uhlezi uzwe sewuthi nje ungcwele Jesu. Awazi na ukuthi siwenze njani uzwe nje ukuthi ungcwele Jesu. Uthi ulele ebusuku uzwe ukuthi vuka uyothandaza uvese uvuke phakathi nobusuku uzwakala endlini sewuthi umuhle wena wedwa. Sewukhuleka sewumemeza uJesu ngenxa yokuthi khona lento seyakwenzisa. Uthi kusahlezi uvese uzwe ukuthi hayi namanje angisezukudla sengene kwi-fasting sengizila ukudla. Nawe awazi ukuthi kwenze njani bese yafika nje lento yathi manje zila ukudla. Manje ngena kwi-fasting manje yenza lokhu uma seyikhona ivesana ikwenzise wathi mehlabelela omunye wathi kanti yini lena engayithola selokhu ngayithola nje inqobisa zonke izimo ngoba uma usawuyitholile seyikhona ikwenzisa izinto na ungazi ukuthi wenzani ubona into sewuyenza nje uzwe athi uDavid ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova ngoba naye wayenziwa into eyisingene kuwe wayisengenwe yilento ethi mayisikhona bese ivesana ikwenzisa. Iyona ke leyo nto ke intando kaNkuluNkulu okuyiyona ke lena ke esiphushayo ukuthi senze izwi likaNkuluNkulu ngoba ngaphandle kwentando kaNkuluNkulu kukhona izinto esingakwazi ukuzenza endlini yenkosi. Amen.
ngaphandle nje kwentando kaNkuluNkulu kukhona izinto esingeke sikwazi ukuzenza endlini kaNkuluNkulu. Siyayidinga ke intando kaNkuluNkulu ewumoya oyingcwele okuyiyona esenzisayo. Uma sewuthanda uJesu uyamthanda waba inkosi nomsindisi kuwe, ifanele ingene lentando kaNkuluNkulu bese iyakwenzisa. uJesu wabuza abafundi bakhe, "Senabamukela yini umoya oyingcwele?" Wayesethi, "Hambani ke lihlale eJerusalema nize nembathiswa amandla." Uma seyifikile lento nakubo base beyayizwa ukuthi imnandi, base beyahlala, base bekhohlwa imishini abanikezwe yona ukuthi hayi kuthi uhambani nishumayele nitshela abantu ukuthi umbuso wezulu sewufikile. Bona base beyahlala sebezwa lento emnandi uma isikhona ikwenza kube nokuthula, ikwenza kube mnandi. Athi uNkulunkulu mayibhala wathi uma umthokozisa uNkulunkulu uyohlalisana ngokuthula nezitha zakho. Uyabona ukuthi uma seyifikile lento kuwe bese ikupha ukuthula. Uma nje ikupha ukuthula bese yenza ukuthi uthokozise uNkulunkulu. Uma usewumthokozisa uNkulunkulu bese uyibona abantu akade bengakuthanda ubone sebekuthanda. Ubona abantu ade bemelene nawe ubone sebekuthanda. Ubona isimo ade siphambana nawe usibone sesithula. Ingenxa yokuthi lento ithema ifika yayisikwenza wenza intando kaNkulunkulu. Haleluya. Bengifuna ukubheka leli izwi elikhuluma ngayo le ndaba, kodwa likhuluma ngokuthi uma samukela uJesu, uJesu ke uma ekhuluma ngomuntu ongithandayo sengiqeda ngicela ukulifunda la kuyi-TPT. Uthi uJesu, "Loving me empowers you to obey my word." Loving me empowers you to obey my word. Uyabona ukuthi ezinye izinto asizenzi ngenyama yethu, asizenzi ngamandla ethu, asizenzi, siyayidinga nje into yasezulwini ukuthi ibe khona kithi ngaphakathi bese sizenza lezi. Ingakho uDavide uma ephenduka emva kokudibana nomka Uriya, uma esephenduka emthandazweni wakhe wokuphenduka uthi, "Nkulunkulu ungangamuki umoya wakho." Ngoba uyaqonda ukuthi ngaphandle komoya kaNkulunkulu akuhambeke endleleni, ngaphandle kwentando kaNkulunkulu ukuthi bengaphakathi kumuntu akuhambeke endleleni. Endleleni siyahluleka uma ingekho intando kaNkulunkulu kithi. So siyadinga ukuthi sibe nomoya kaNkulunkulu, siyadinga ukuthi sibambe izimiso zikaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu libe kithi ukuze senze lokho uNkulunkulu akuthandayo. Athi uDavide ke zithokozise ngoJehova uyogcwalisa lokho okufiswa inhliziyo yakho. Uzithokozisa ke ngokuthi ke wenza intando kaNkulunkulu. Haleluya. Shenge. Uzinikela apha yena uyamnqobe uhlala kimi uhlala mina ngihlale bangcwele sihlaleni kuJesu. Khombisa uthando. Walithanda izwe kangaka. What a simple message. Walithanda izwe kangaka.
athi uJohane bheka nali undlu elisusa izono zezwe walithanda kangaka sesizothandaza mhlawumbe kukhona phakathi kwethu othi ngiyashoda sengisontile isonto usele kodwa kumamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ayihambeki le ndlela sho njalo inceke yenkosi uma ungazange umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ubusuhlala kuye athi umntwana kaNkuluNkulu kusho izwi uyathutha uNkulunkulu esihlalweni sakhe sobukhosi azokwakha kimina ngithi ngihambe emhlabeni kunobuthathu bezulu. What a privilege. Ukhona mhlawumbe sisothandaza othi Jesu yimi lowo ngiyafisa ukwamukela njengenkosi nomsindisi ngithole lama benefits lawo akukho okukhokhayo unikele inhliziyo yakho walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. You can decide a means. Thatha uJesu. Qala unyaka nje. Thatha uJesu. Ayihambeki le ndlela. Singakhonza nawe. Inkingi uma ungamazi uJesu njengenkosi nomsindisi. Sisithandaza khona mhlawumbe phakathi kwethu othi Jesu hayi ngiyakwamukela ngifuna ubuse kimi ngifuna intando yakho ibe intando yami. Khona usho njalo siyathandaza uNkulunkulu le message ayiqilisa kulona lo sizophakama bangcwele sikhuleke sibonge izwi sikhuleke sonke sibonge le message. Uhlala kimi uhlala kimi uhlala kuye yeno wethu usinikelayo lakhe liphilileyo lona lizoba umnyama bubaleke. Siyabonga baba ukuthi wethembekile emini siqala unyaka usifundisa ngothando lwakho olumangalisayo. Silubonile Nkosi luhamba nathi lungena nathi kulonyaka kuba kuyangesitha baba wethu onamandla ngaba sikho lapha kodwa siyabonga amandla akhe angasenhla baba wethu onamandla sivikelwe ngonamandla. Nkosi singasuka kuwe sishone phi amazwi okuphila
ayatholakala kuwe, uyaselapha emini baba wethu onamandla. Kuningi usathana sihlasele ngakho, kodwa siyabonga ukusiqunga isibindi ukuthi uma wena ungakithi akekho uyawumelana nathi. Dumo lonke sikunikeza lona lukufanele wena wedwa, wena onguNkulunkulu, wena ongayigodlanga indodana yakho baba wethu onamandla. Athi umhlabeleli wasikwa imfesane baba wethu onamandla, wathabathela kuwe lonke ihlazo lethu. Siyabonga emini ukuthandwa nguwe, siyabonga emini ukunakelelwa nguwe, siyabonga ukugonwa nguwe baba wethu onamandla. Singasuka kuwe sishonephi, amazwi okuphila ayatholakala kuwe. Usiphilisile emini ngezwi lakhe linamandla, wasiqunga isibindi ukuba nakulonyaka Nkosi akukho kuyawumelana nathi ngenxa yezwi lakho. Athi uDavide, ngiyalilonda ukuze ngingoni kuwe. Sifundise Thixo, sifundise ukulonda izwi lakho lihlale ezinhlizweni zethu ukuze singangoni kuwe. Moyo oyingcwele ushiye naye asifundise baba wethu onamandla ukuhamba endleleni. Baba wethu siyathanda ukuhanjiswa senziswa umoya oyingcwele, singenziswa inyama yethu kodwa umoya oyingcwele athatha indawo. Ngoba uma siholwa ngumoya oyingcwele kuyakhonzeka, kuyahambeka endleleni ngoba wena unguNkulunkulu osilwelayo. Siyabonga baba ukuthi nasemini uzasilwela baba wethu onamandla. Siyayithatha le resolution baba wethu onamandla yokukudedela empilweni zethu, sibuswe nguwe baba wethu osithandayo. Siyachitha konke okungakufuzile wena endlini yakho, siyathandaza egameni lika Jesu. Senzela umusa nakulonyaka, sibone izimangaliso ezivela emthethweni wakho. Siyathandaza egameni lika Jesu, okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwe. Siyakholwa Thixo wethu onamandla uzosenzela umusa. Siqale kahle Nkosi, wasiqunga isibindi. Asinazi izaba zokuthi singakukhonzi, asinazi izaba zokuma endleleni sithi sehlulekile ngoba wena ungakithi. Thatha indawo yakho ke Thixo nasemini. Siyabonga umntwana wakho okhulume ngaye. Siyabonga Thixo wethu, qhubeka Thixo umemboze umntwana wakho, ufihle izimfihlakalo zezulu, asithulelele ibandla lakho, ibandla libenefithe. uNkulunkulu wethu onamandla, siphuma kule ndawo asizisoli ngokufika ebukhoneni bakho. UNkulunkulu wethu impela, baba wethu onamandla, yasihlomisa. Thatha udumo kwesinikeza lona nasemini Nkosi, ilungu lwakho lukufanele. Akekho omunye singamnikeza udumo ngaphandle kwakho baba wethu onamandla. Uhleze esihlalweni, uyabusa, uyobusa kuze kube ingunaphakade. Siyabonga ukukhonza wena uNkulunkulu wethu onamandla. Busisifa lakho ke Thixo ukho konke okwenzekile. Siyathandaza baba, gcizelele le message, hlale ezinhlizweni zethu. Siphume kule ndawo Thixo sisho sithi uNkulunkulu wethu esimkhonza ukhulumisene nathi. Dumo lonke lungo lwakho baba wethu. Siyabonga, siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Siyabonga abathandekayo, siyabonga abangcwele, siyabonga sesifike ekugcineni. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyasondla ngendlela yakhe.